siyawugubha umsore shutha kwanwe siyawugubha umsore ngoba siyawugubha umsore shutha kwanwe siyawugubha umsore. Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisa. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili Umkhanya Kude TV. Bafowethu inkulu indaba laphana wengane zakwesila esikubekela khona ngokwenzeka eCurriesfontein. Bafike bagalelekile ke laphana abalandeli bethu asale khansela laphana wengane zakwethu bafake umfaniswano babheke ukuyovota. Bacula nezingoma ke laphana wengane zakwethu bayajabula kumnandi kunje. Thina ngale kokukhuluma kula ke sikudedelele baviliyela babheke emabhakedeni ukuyophosa amavoti.